Kuthule kuthe tu kwi-career yami iyo-music. Kumnyama tsuce, izinto azihlangani. Imicabango-ke iyaphithizela engqondweni yami, iyagidagida. Abaziyo-ke nabaphumelele bayangicobelela, bathi indlela eya empumelelweni ayihambi ngokuthi unethalente elingakanani. Iyawadinga amandla ukuthi jobhe uwathathe. Ngaze ngagcina nami-ke sengiyilahlele ey'ndaweni zobumnyama, ngixhunyaniswe osephumelele. Mengifika kule ndawo iyathusa, ishaqisa iy'nwele. Ngathi nje kuzovela neqhamuke ibhisti enkulu, ikudle, iqhobozele, iqede. Ngizwe ngezwi elikhulumayo emathunzini amnyama. Owesifazane uhleli esihlalweni esibomvu. Ugqoke ingubo ebomvu, izicathulo ey'bomvu. Ingubo yakhe inomqhewu omude osuka phansi uzuyotshobela ngesitho sangasese. Ubesekhulileke nokho lo wesifazane ngokweminyaka, eseqinaqinile impela nje. Asukumeke akhulume nami. Mangabe khuluma akangibuki emehlweni ngoba uthi akekho umuntu ongabuka yena emehlweni aqhubeke aphile. Yabona nje mekhuluma ubheke phezulu. Athi lo wesifazane kumina akekho onelungelo lokungena ngaphakathi kulendlu esasimi ngaphambili kwayo. Ngaphambi kokuthi asayine isivumelwano ngoba kuneyimfihlo eziphakathi engamelanga ukuthi azibone. Wayibona angafa ngisho nokufa ngingaqophoka ukhakhayi ngisangena. Angichazeleke ukuthi ukuze izinto zami zilunge kuzomela ukuthi ngisayine isivumelwano. Isivumelwane-ke ukusayina ukuthi mina ngilale naye. Emva kwaloko izinto zami zizolunga ngesikhulu isivinini. Ngizoba nomcebo ophindaphindiwe. Izizwe ziyogobhoza zizobona umculo wami. Imali iyongenisa okweyikhukhula kwi-bank account yami. Baningi abantu engiyobazala emculweni. Igama lami liyokhula lidlondlobale libe likhulu ezweni lonke. Ngiyoba umacaphuna kusale, ngizobe ngingaconsi phansi. Ngivelane nje ngiyibone ngamehlo engqondo lento isiyenzeka ngoba phela ithalente lami enginalo lifanele because ngiyakwazi ukucula. Engqondweni yami ngisho ukuthi ngahlulwa yini ukulala nesalukwazi, kade ngangilala nabafana mahala. La ngizothola umcebo ngingenza nanoma yini. Kuyomele ngenze nanoma yini ngisho ngashumpuka inzipho ngiyosebenza kanzima ngiphushela ukuthi lo mcebo lo ungene kwi-bank account yami. Ake indlovukazi yobumnyama lena ithi angibuye kusasa. Sengizokwenziwa umsebenzi. Ake ngitshelwe ukuthi kusasa kuzomela ngigqoke izambatho zokubhabhadiswa ngoba kusasa ngizothatha uhambo olusha, ngizozalwa kabusha. Izambatho-ke ekuzomela ukuthi ngiyigqoke kuzomela ngizogqoka iphenti elibomvu nobra obomvu ekuyilona engizobhabhadiswa ngiligqokile leli phenti nobra obomvu. Ngibuyeke ngakusasa ngisifice isalukwazi sesihleli esihlalweni saso. Sisagqoke yona leyo ngubo ebomvu. Ake izinto zalana-ke zonke zenziwa eminyango ngoba ngivumelekile ungena ngaphakathi kule yandlu. Ake ngicela ukunitshela ukuthi isalukwazi singicabuze, asingihlafunanga kanje. Kwangathi inja ichafuza amanzi, sacishe sangiqeda singimbombothela ngomlomo waso owugqinsi ongaka. Hey ngabekezela. Ekhanda lami kugcwele imali, ngibheka imali. Ngisumcwebo engizoba nawe emva kwalokho. Sayenza-ke isalukwazi into yakhona lendlovukazi yobumnyama. Angeke nginikeze ama-details, kodwa engingakusho ukuthi kwakune-fluid exchange kwizitho zethu zangasese. Siyenza nje la yonke into isalukwazi siyakhuluma. Singitshela ukuthi sengiyingxenye yabo-ke manje. Kuzomele ngenze ngakho konke okusemandleni ukuthi abanye abantu abanamakhono ngibatshengise indlela eza kubona.
Anginikeze ngisho ne-target ukuthi onyakeni kumele ngilethe osokhono abangakanani. Mesiqeda-ke angitshela ukuthi le ndlu le kade singangeniswa kuyona sekweyami. Kuzomele ngihlale kuyona. Ngingaba nayo eminye imizi kuvumelekile, kodwa usuku olulodwa oluspecific kuyomele ngilale kuyona le ndlu. Angitshele ukuthi bazofika abantu basebhenki bazongisayinisa amaphepha kusasa. Hayibo, senginendlu nje kanjalo. Ngicela ukunitshela ukuthi zivulekeke manje izinto, ziqaqeke izinto. Sengithola ama-bookings, ngiyihit, abantu bayahlanya ngami ngapha nangapha. Ngisho nakuma-TV ngiyaperforma. Hey, ngiqale manje ngidumile, nginemali, ngitholeke nami abanye abantu osokhono, ngibatshengisa indlela, sicule sonke kube mnandi, ngibatsheleke vele ngokuhamba kwesikhathi ukuthi hayi bafethu, ithalente elodwa alanele, kuzomela ukuthi nihambe niyothatha amandla a-extra, nihambe niyovakasha kagogo. Abanye abantu bebeshiya phakathi, abanye bebethi thina ngesikwazi ukuthi sisebenzise inkosazane yobumnyama, iqueen yobumnyama, abanye bebeshona khona. Kodwa manje inkinga ngokuhamba kwesikhathi, ngigcine ngasajabulile manje. Ngigcine ngasajabulile ngalendlela yokuthi ngigcine sengiyicwilisa otshwaleni. Ngoba le ndlu ekwakuthiwe angihlale kuyona, bingenako ukuthula. Njalo bengeviki bengifica izipoki zilele ngemqolo egumbini eliyi-double room, zibheke phezulu. Lapho-ke bekumele mina ngiyeke yonke into engiyenzayo, ngisebenze zonke lezipoki lezi ngolimu ezithweni zazo zangasese. Yeyi bakwethu, angisazi ngenze njani manje, sekungaphezulu kwamandla. Ngiyaqilazeka manje. This is too much. Yeyi, ziya ngokwanda iviki neviki ngathi nje ku-edwa ilodi yezipoki kuze kuse kuthi ba mina ngibhizi ngezipoki ngalolo suku lelo lezipoki. Angisho kuthiwa kumele ngilale endlini ngo-6 o'clock ntambama ngalolo langa, ngisho noma kuthiwa kushone bani, ngisho noma kuthiwa kushona umama wami, ngalolo langa ngo-6 o'clock kumele ngibe sendlini. Ebantwini ngivela ngumuntu ojabulile, onakho konke, onomcebo, onayo yonke imali ongayicabanga. Kodwa mina ebusuku angilali. Angisazi-ke manje ukuthi ngenze njani, because indlovukazi yobumnyama iyangitshela ukuthi la kunomnyango wokungena kuphela, owokuphuma awukho, uyofela la. And the timing ngenza ama-exchange efluid nayo iyangitshela ukuthi la akuphunywa, ungenile. Iyangitshela yonke imithetho. Kodwa manje lokhu sekungaphezulu kwamandla ami. Sekungaphezulu kwamandla ami, ngiyayibona imali, kodwa lokhu sekudla egazini lami. Kukhathele mina. Yeyi bakwethu, anuwazi nini umsebenzi esiwenzayo ebusuku nilele. Angedwa-ke, angikhali ngingedwa, bonke ozakwethu engibafakile nabo basenyakanyakeni, nabo babhekene nokwabo. Wonke umuntu kukhona abhekene nayo, kungangaba yizipoki ababhekene nazo, kodwa nabo babhekene nokwabo. Mina-ke ngibhekene nezipoki ezifika ngamalodi ngathi yithululwe ngeloli njalo, ekumele njalo ngolosine ngokusukela ngo-6 kuze kuse emnyango ngidile nazo. So ake ningitsheleni ukuthi nina numina nisesimweni sami, beningenze njani? Beningashiya phansi kwangcebo leyo, noma beningasafarisha nje losuku olulodwa esontweni nidakwe nibe invithi nihambe niyodila ngezipoki, noma beningenze njani? Ngoba kumnandi neze. Imali ngabona siyikhahlela siyikha ngamabhakede, kodwa cha, ubumnandi abukho. Ningasibona siglowa sibahle, kodwa cha, ubumnandi abukho. Wena uyimina ungenze njani? Ngoba nje sengidla nezidakamizwa ukuze ngikwazi ukubhekana nolosini. Nozakwethu abanye abaningi bedla izidakamizwa ngenxa yawo lama-sacrifice esibhekene nawo, esiphila ngaphansi kwawo. Basileke manje ondlovukazi obumnyama, bayazi ukuthi sonke sazi trend yokuthi kuzomela uqothe umndeni wakini. Cha, abasasiqothisi imindeni.
sebenza ngezinye indlela. Mina indlela engibhekene nayo ile ndlela yeyipoki eyigcwele i-double bedroom. And okunye ke laphayana ke into engicela ukukutshela yona kuthiwa mina kumele ngibe busy ngibhebhethekise ukuthi ngibhizi nabanye abantu besifazane nabanye abantu besilisa. Ngiyabhebhethekisa wonke umuntu ongenwe elamigazi automatically usebhilonga ngale kaNdlovukazi yobumnyama. Ukuthi usayinile awusayinanga, uyazi awazi, kodwa nje wena ubona ngebehavior yakho ishintsha, kodwa wena wazi ukuthi usebenzela iNdlovukazi yobumnyama. Because the more you do izinto ezibhedayo, iNdlovukazi yobumnyama iyacelebrate, iyajabula ngokubheda kwakho, iyacelebrate ngokuhluleka kwakho, iyacelebrate ngokuhlupheka kwakho, ngoba yikufuna ukubona ujabulile, ifuna ukubona uhluphekile, usenkingeni. Iheha kancane ikudonsele kuyona, kuyothi la ingakuthola khona usunga kuyona. Usungoyiwayo, awusakwazi ukuphuma, usenkingeni. Nina niwumina naningenze njani? Ake ningitshele kwi-comment section ukuthi naningenze njani. Nanizoqhubeka nidlela imali, nihlupheke nje lolo suku losine kuphela, noma nanoyeka nishiye phansi lento le, nincamela ukufa mangabe kuwukuthi kuyafiwa. Noma naniyobukela ekuhluphekeni niqale phansi ka-A nibuyele ka-A. Family, ngicela ukunikhumbuza ukuthi thina njengeBuzz SA sithatha incwadi yakaMatukuletsheni ugrade 12 sayenza imovie, incwadi yesiZulu, inovel. Mangabe kuwukuthi umfundo wamaMatukuletsheni uyafisa ukuthi uyibuke incwadi Impi Yabomdabu Isethunjini uyibuke njengemovie, ungasixhumana ke nathi kuWhatsApp because siyayithengisa kuWhatsApp, futhi ukwazi nokuthi uyibukele khona imovie. But please note ukuthi imovie yethu iprotected, abafundi abakwazi ukuthi bayishare, abakwazi ukuthi bayithengise, futhi abakwazi ukuthi bayidayisele yona because iprotected. Siyatholakala kuWhatsApp enambeni ethi 079 337 2464 079 337 2464. Siyayicelela ke family ukuthi sithintwe abantu abazothenga imovie yethu kuphela, ngoba le number le is for selling imovie kuphela. Siyanthanda nonke family, kodwa mangabe kuwukuthi mhlawumbe unezinye ingxoxo onazo, i-email yethu ikhona unawabhayo, ungasixhuma onawa email, because le number le eyokuthengisa kuphela. Umuntu osebenza ukuphendula inamba uyathengisa kuphela family. Siyanthanda kakhulu family, yolalibonene ezitorini ezilandelayo. Buzz SA to all social media platforms.